ainda usa o Zá. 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 Ele faz o Zá com o Zá. Ele Zá. Ah,
ngizikizele yini umona. Sina, sina. Yaba nje ngoba nalo tumbi. Olha o Felícia. Felícia, você gosta de ver o canal de água? Como você manje uhlelo lethu selizoyela ngakhona nga
ngizothini ngasesesuya ngasethunjini noma sesothola kuya ngasethunjini kodwa oka manje bengizocela ukuthi umakoti nomkhwenyana ngalesikhathi besayoshintsha bona zibe izingane zisinele ngiyabonga Eu não sei se você está me ouvindo.